Nginibingelele nonke eSouth Africa, ngibingelele uGood District igama uAyanda waKambutho osebenza eMachisini Primary ngokwesikhundla engisibambile ka-athletics uchairperson under uGood District ku-school sports. Namhlanje sila uGood Sport and Leisure kwi-event ye-district ye-cross country where we have ages starting from 10 years to 19 years with different kilometers and different distances. So inhloso la ukuthi sithuthukise ezokugijima ezinganeni because izingane zethu emakhaya amathuba azwanikezwanga kakhulu ukuthi zingene entweni yesport, so we are trying nathi ukuthi siqinisekise ukuthi lokhu okuyikhwelo eliphuma kumnyango wezemfundo okuyi-Department of Education ukuthi asipromote into yesport ezikoleni. So yiloko ke esithi namhlanje sizokwenza la njengo school sports sibambisene no sports arts and culture. Izikole eziparticipate la izikole ezasogwini uGood District nje lulonke kusuka from iHarding kuyovala ephezulu koScottburg different circuits sekuhlangene ke la with wonke lama circuits oMdoni oPiska oSakayed oGamalakhe oGwini sekuhlangene konke la sebenza this district. So i-team ezophuma la i-team A1 i-team yase uGood District ezohamba iye kwi-province siyomela uGood District. Ingane eziwine namhlanje ziyahamba ziya kwi-provincial level. So masifika lapho kwi-province obviously zizobe sezithola mhlamba abantu abanama club ezindaweni ezahlukahlukene abazofika bezozibuka. Seziya expose ke izingane ziyakwazi ukuthi zingene emaklabhini sigijime, sekuyaqala lapho ziyavela ukuthi zinalo italent. Seziyakwazi ukuthi manje sisafunda isikole kube khona ezikwenzayo noma ezikutholayo okuzisiza ukuthi ziqhubeke nokufunda kwazo. Zisiza ngisho lokho ukuthi zisize ngisho emakhaya zibe zisafunda isikole ngoba ezinye zalezi ingane esizifundisayo thina ziphume emakhayeni mhlambe asokolayo uthothi akunabantu abasebenzayo emakhaya. Kanti ngesport uyakwazi ukuthi ingane manje isafunda isikole ingene eklabhini seyahamba iyakogijima ingane igijima emazingeni afana neprovince kanjalo isiyathola iexposure ingane iyahamba iyagijima nakunational sekukhona ekutholayo ngalo yabo ikwazi ukuthi kube khona esiza ngabo ilekelele ngakho ekhaya. So ingakho namhlanje sila ngoba senzela ukuthi sithuthukise leli talent kakhulukazi lokugijima ezingane. Igama lami Awande Mkhungo, ngisuka eShabeni ngize la ukuzogijima. Ngigijime 3 kilometers futhi ngalokho ngizizwa kamnandi. Igama lami uAndisa Ngwamjaji, ngisuka eNgolweni eMbeni, ngifunde eNqoleni Secondary School. Namhlanje bengizogijima i-cross country, ngivumile uNumber 1. Ngifisa ukuthi ngidlulele ku-provincial. From there futhi awazugcina lapho bazoqhubeka bayokompetha ku-national and ngenhlanhla enkulu kulonyaka iKZN ezohosta unational. So abantu nabalandeli nabathanda ezokugijima bazokwazi ukuthi bazibonele bukhoma u-cross country sesiyenza ku-national. Esikoleni engisebenza kusona nala noGwini I'm a sports person who's responsible for special kids, especially ingane edeaf. Sinalokho kweingane edeaf, ingane ezu-SID, ingane ezu-MID. So I'm a chairperson of all sports codes. So mina
ngikubona njengento ebaluleke kakhulu enganeni especially ingane isuka from kwi-background la ibizwa khona ngamagama. Ingane deaf kuthiwa iyisithulu, ingane u-MID kuthiwa hayi lona uyahlanya. So this is the opportunity yokuthi le ingane lezi zonke ziyibone ifana nabanye. Isports sisiza kakhulu ukubuilda i-confidence yale ingane, ngoba i-confidence yale ingane hayi siyifica ingekho, zihlezi zine-anger. Why? Ngoba zikhule ibizwa ngamagama. So it is very important for uhulumeni ukuthi siyamcela and siyamcelisisa, uyazama yena but it's not enough ukuthi uhulumeni yenza ama-special school abe more sports than academically, ngoba sibasusa lapha ku-mainstream ngoba bona bengekho good academically. So mase sibasusile bengekho good academically, why singasabafaka more into sports? Igama lami uLusanda Isibongo wakamvuna, ngisuka kaDeshula. Igama lesikole Mkamuli High School. Ngisuke khona ngithi ngizogijima la. Ngi-under u-2011, 15 years. Ngiphuma number 2. Ngizizwa ngijabule kakhulu futhi ngaloko ngiyaziqhenya futhi. Lento ebesiyizele lana siyenzile futhi ngenkulu inhlonipho siyabonga kwabasenzelele cross country. No, eminyakeni edlulile ngiyafuna ukusho ukuthi besingayinakile kakhulu into ka-athletics. Thina emakhaya nje sikhule sazi ukuthi thina kudlalwa ibhola. Into ka-athletics besingayinakile of which izinga besithi masifika lapha sifike sibonke izinga liphezulu kakhulu. Thothi sibuya mhlambe kungekho ngisho eyodwa ingane ewinile edlulela ku-national. Kodwa eminyakeni ngithe emibili nje noma emithathu edlulile sibe kwazile ukuthi sibe nazo izinamba zezingane eziya ku-national. Sesinawo ama-colors nje nathi ka-national siwukho izingane ezihambile nje. Kodwa ke sibe neshwa last year kwaba nezinkinga ezibekhona, kodwa this year ngokubona izinga ama-club sekhona maningi. Ngizwile khona enye khona ngapha eNgolweni, khona eseScottburg nala eside, njengoba sisigijima nazo lezi ingane ezifunda ko-St Natal nako-Christian College bavele banawo ama-club abanawo ngale emadolobheni. So kubonakala izinga kulokhu mathembe amakhulu ukuthi sizokwazi ukuthi sibe nezingane eziningi ezosimela. Yeah, no, I'm very much impressed. Ngizoqala nje nge-event yokuqala kube u2 kilometers. Ngendlela ebefasting ngayo bengingalindele ukuthi lezi zingane ezincane kanje u10 years so ungaqhamuka ngesikhathi besingalindele lapho. So I'm very much impressed and ngiyasho uGood District izoya ku-province liyocompete liqhubeke lela ligcine khona la senza ama-athletics siphinde sibuye nama-gold medal senze sidume ngakho.